Woza nendlebe ngize nendaba. Allegedly wangenza wethu wazi wagwaza umkhonto. Into asayithini kodwa le? Hawu uyagwaza umkhonto ngenza wethu. Uyazi ukuthi into eniyenzela lapha emandleni ningichaze kakhulu ngoba manje beningasagwazi kuphela ngamavoti kodwa bese nigwaza nangokuba ama security nigada umzila ngenye indlela exa ukwenza. Uyabona nongaboni nokade esiphikisa masithi umkhonto warojwa ngonyaka odlula useyabona manje ukuthi hayi man. What is happening here? What is happening here? Yabona bafethu, mina ngazi bafethu ukuthi into esoyithini ngoba kukhona abantu abathi bona ba national thina si regional party, uyabo si provincial party. Bathi so win eKZN kodwa sizange sibabone Northwest sithatha umasipala lapha, sithatha iward lapha lika Thabiso. Asizange sibabone ngapha nase Western Cape eMakhaladini, kanti thina si regional kanjani uma sikwazi ukuwina na outside KZN ngoba phela uma si regional okanye si provincial bele siwine KZN kuphela. Bona aba national kwakhona eKZN asibaboni, kanti bona aba national kuphi? Where are you national we EFF? Ni national kuphi nina manizohlulwa wo regionally la stronghold khona eKZN, anihlule eGauteng, anihlule eMpumalanga, anihlule eNorthwest, anihlule ngisho eWestern Cape kwesika Helensville, kanti nina ni national kuphi? Hayi musana ukuxhaphaza abantu, batsheleni abantu ukuthi niphelelo ushatini man. Abantu bezokwazi ukuthi bezovotela iMK. Uyabona bafana indlela enigwaza ngayo, ngiyayibuza ukuthi kuthini eNdlovini. Wayindlovu nithini lapho? Yabona into ezonenza nina ngonyaka ozayo ibhlungu kakhulu. Ngoba nina njengoba nilapho nizindlovu nje, anina foundation. iFoundation ngapha kwaMK. Ngihlala ngibuza lento ukuthi uyakwazi ukuyakha indlu le emoyeni, le phezulu emoyeni. Ungana iFoundation la. Hey, uzowa kabhlungu. Okumnandi ukuthi le ndlu yenu niyakhe last year, next year seniyawo. Niyapapapa futhi nizowa kabhlungu nina ngoba nizowa ngesisu. Baka ngesisu. Asizunwisa kabhlungu kanje. Ngoba kwabona labe besasele bebekade besenethemba kini. Sebeyabona ukuthi hayi itsunami la engakhona. Basingathi sisavotile inkathi sidlala ngesikhathi. Nali iqembu kumele sivote. Manje ngoba ninenkani ke nina. Ninenkani. Hey ninenkani bantu beIFP. Ha. Hey ninenkani ohlabisa lokhuzana ontuli. Hey ninenkani man. Ninalento ukuthi hayi sowaphatha ngenkani. Uzowaphatha kanjani abantu bengasakufuni? Abasakufuni abantu. Niwesi ke futhi nina ngoba nihlangene nalabantu beANC amamasela amakhulu. You are worse. Abantu abasanifuni. Anikuboni lokho. Nisaqhubeka inkani ngoba nithi hayi sine support yeDA. iDA yona le tatazela kuma iDA yatatazela. Yanibeka lapho vele ngoba yona ihluleka, ingenamandla ukuthi izokwenza njani. Le plan yenu leni ihlelayo lapho kanye na iDA leyo ukuthi kulokhu kuthiwa iDA sizwile noJulius ekusho lokho ukuthi upresident ozolandela ophuma ngapha kuyiDA uJohn uMpapati. Hayi kwenzeke lokho. Ngeke kwenzeke lokho iMK ikhona. Sikhathi umzila lo bugebengu enifuna ukubuzama lokhu nithi lokhu kuthiwa abantu bajoin iDA. iDA ngathi ama polls ayayivuna ukuthi isiko 30%, amanye amaqembu akhuphuka ngo1%, iDA yona ikhuphuka ngo9%. Nicabanga ukuthi silele yini? Sinibhekile, sinibhekile. Ngithi ke mina weIFP give up iKZN. Niyekelele thina ngoba ihlazo esonithela ngalo next year. Ngiyesaba nokusho. Uma ngabe kuthiwa benihlakaniphe kahle benizobona ukuthi manje lento esiyenzayo izobhayizisa thina. Ngoba uma ngabe ngathiwa ngempela ilokhuzana iIFP ayisaphethe KZN ngalo 18%, uyophatha phi? Iyoshona phi? Kuyokwenzakalani ngeIFP? Uyazi ukuthi bengithi kukhona nabantu abahlakaniphile lapha kwaIFP abafana nomkhuleko. Ayi ngiyabona ukuthi hayi umuntu ubedlala ngesikhathi nje, cabanga khona abantu abahlakaniphile. Nina nisho ukuthi aniboni njengamanje ukuthi isikhathi manje sokuthi nihlale phansi neMK nithi MK bafethu. Siyabona ukuthi niza kabe KZN futhi ke thina njengabantu abahambisana kakhulu nezinto zamakhosi nalapha yana
ebukhosini bakwaZulu eNdlunkulu. So siyabona ukuthi kufanele ukuthi sikhulume nani ngoba yini manje nidla umzila ukuthi sibone ukuthi singasebenzisana kanjani. Nishiye phansi lo doti wenu. Kodwa manje ngoba phela nathenjiswa khona nanikwa izikhundla. Kunzima ukuthi nikwenze lokho. Kodwa nje kube kuthiwa belihlakaniphile niyimi mina. Ngabe niya give up eKZN manje. Ngoba iMK ifikile. Enakuyona iMK nje ihamba yodwa. Tsunami. Uyalazi itrack lekuthiwa impolopolo. Lokhu liqhamukile emva kwenu nizwe izigi zalo. Nisabathe nishona ngapha nithi ninike iDA amavote enu sibhaxabule kwasani sinibhanqa nayo iDA leyo. Give up KZN. Akuyona yenu. Aninalutho eKZN abantu abanifuni. Anina foundation ithi abantu abaphethe KZN. Give up KZN. Siyabonga bandeni. What 18? Siyabonga. Phatha qhakaza phatha.